Jesu Kristu inkosi Inkosi. hayi uMabasa la jamuleke lapha ngihlala ePitori. Ngiyanibulisa bafundisi bami, ngiyanibulisa bomama, ngiyanibulisa umphathi wethu mazile seGauteng yayazeka seyikhona. Hayi siyabulisa nomama Mabena siphathane kahle, uNkulunkulu akubusise mama. Bafundisi bethu nisiphathe kahle. Mina ngijabule ukubonga lokhu nisenzele khona, sikhambe ngekuthula kungabi nemicabango. uNkulunkulu asibusise, ingathi nesikhathi sakho asingahlela kahle, sihambe ngekuthula. Ngathi uNkulunkulu usibusisile konke lokhu sahamba ngakhona. Ngazwa ubaba ilanga linye athi umuntu uyamsiza esikhathini. Umama wasiza munye umama nabakhonza isonto leza zasemini limakhayeni. Hayi umama lo wabonga. Wabonga. Wafoyina wabonga, wathi angakatholi isonto linje, angakatholi imthandazo nje. Athi ngaqama ngubaba kodwa wathi wayazi esikhathini mawusiza umuntu impela uyasizeka. Bazalwane, kusho ukuthi umama wathatha leluya mama wamnikela ifoyini leya. Kusho ukuthi wathola konke lokusefoyinini. Umama loya walalela inkonzo zakababa Sibandi. Bazalwane, wafoyina lo mama kusekuseni. Wabonga kakhulu. Wathi ingathi ngiyaqala kuba nkonzweni. Wathi angakazi inkonzo nje. Wathi le ngikuyo angisayazi. Ngamangala ngathi ngempela abantu bayasizeka. Hayi ngibonga kakhulu, nami nginangizokubonga uNkulunkulu kuphela, anginaziningi bazalwane ukuthi nasikhathi sizakho siphathane nekusona masiya endaweni. uJesu Kristu inkosi. Mara ngilahlekile ngesipathi sami saBhayibheli, mara angithi umuntu usithathile iBhayibheli nasima-specs nyana na lequlu. Masingaseteksini sifanele leka laba yabasilanda. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise.